ngamanje okwaziwe amathumbu wakhe ngiwadobhe phansi ngidinga umndeni bazosala amaphepha kwamele sivakashele kwe-ICU sekelelo kulelo futhi kwamele sivakashele kwe-ICU wazange ngizosayina amaphepha yini nangibiza ngeke kuyimithi yazi sizoxabana ningibizela lengane ukuthi ningibizela ingane eziphethwe amadimoni la nizothi emergency yani akusisenkonzweni lana isebenkonzweni cishe ngafuni nokuwa lana hawu khosis yes yo bazali khona nomfana lokuyothatha ukungena manje okwaziwe amathumbu wakhe ngiwadobhe phansi ngidinga umndeni bazosala amaphepha kwamele sivakashele kwe-ICU sekelelo kulelo futhi kwamele sivakashele kwe-ICU wazange ngizosayina amaphepha ngibizelwa bakithi ningabodlala ngani ningabodlala ngani ngibizela le phoyisa leli lidutshuliwe bakithi ngigijimela le nawo babawe akusise police station semtholampilo cishe ngiwa lapha ngiyabiza ukuthi emergency kanti ngibizela la uzolinda njengawo wonke umuntu ne uzolinda ngawo wonke umuntu akusise police station la this is my territory so angizukudelelwa hawu ngize ngicishe ngifuna nokuwa hayi bathu bakithi ngicela umndeni walosisilo sifuna ukumenza operation angazi ukuthi benze njani into ibhola ye-roll on istakhe ngaphansi angazi behlikihla ngento ye-roll on wozani usikhatha kanjani isipoyi sakhe azazi ukuthi u-asthmatic mrasheni wozani naye bantu benkosi yazini especially nina i-youth anizwa anilaleli nangumfana uyopha ngale niyabona ukuthi ngihlangahlangane kanjani uyopha drastically ukwaziwe anizwa enanilalela abazali masikhuluma nani anizwa kahlehle angazi ukuthi nifuna ukulalela kanjani cause yes i-festive but phela manje ngicela ukuthi into eningibonisa zona anizwa ngathi ngani bamba kanizwa ngizandla ngiyenzeni bathongo angisani abantwana more than 12 yabantwana bayahlanza ngicela abazali bazongitshela kahle ukuthi abantwana badleni cause le engibhekane nayo ngale le situation ngicela abazali balabantwana baphenyisile manje ngifuna ukwazi ukuthi badleni before ngibiza amaphoyisa niyoboshwa abazali balabantwana yazi niyoboshwa wozani la